Ibhodi labaqondisi be-Eskom lithi usuku nosuku lugxile einhlelweni zokwenza isimo sibe ngcono njengoba izwe likhungethwe uhlelo lokucisha konga ugesi nje. Lezi inhlelo ifaka phakathi ukubhekisisa indlela iziphehli zayo ezisebenza ngayo. Leli bhodi le-Eskom lithi ziyisithupha iziphehli ezibhekene nengqinamba kodwa ke ziyahlolisiswa. Ilungu lebhodi le-Eskom umthethonyathi uthi bawuqaphe kakhulu udizili ukuthi ungapheli. We cannot afford to be running out of funds for diesel throughout this period. So at any given moment in time, we as the board, together of course with management, are looking at ways and means of making sure that we have the funding. Yize iziphehli eziningana kulindeleke ukuthi ibuye isebenze nokuzokwehlisa igaba ze-loadshedding sisesibi isimo kumandla kagesi awu 4802 megawatts angekho njengamanje. Unfortunately, we're still sitting with high levels of unreliability, bringing it a component of unpredictability in terms of units breaking down. We will typically find that some days we can have 2 units being lost in that day, whereas the other day you will have 4 or 5 units being lost in that day. Njengoba Lesikhungo sizoqala sithungathi isikhulu esiphezulu nje unyathi uthi isinqumo sebhodi sithi angeke size sisaba khona isikhulu esiphezulu esibhekela ukusebenza kwansuku zonke. Okwamanje uYan Opeloza uyena kulesikhundla kodwa iEskom yamemezela ngolwezi nyakenye ukuthi uOpeloza uzothatha umhlala phansi kusuka ngoMbasa wanonyaka ngemva kweminyaka engamashumi 3 eyibambile. Njengoba ke kulindeleke ukuthi ungasetshenziswa kakhulu ugesi kulempela sonto, iEskom isebenzisa isigaba sesine sohlelo lokucisha konga ugesi nokuyinto eqale namhlanje ekuseni.